Sanibonani bafuni, igama lami Thembani Mate. Namhlanje sizoqhubeka ngesibalo ku-multiply ama-polynomials. Lana bathi multiply 5a minus 2 times 4a squared plus 3a minus 1. Lana si-multiply i-binomial ne-polynomial. So uma si-multiply i-binomial ne-polynomial kanje, into esizoyenza kuqala sizosebenzisa i-distributive method, ukuthi sizothatha konke lokhu kula bracket leli si-multiply ngakho u-5a, siphinde si-multiply ngakho futhi u-minus 2. Yonke le term lena u-4a squared plus 3a minus 1 sim-multiply ngo-minus 2. Uma-ke ngibhala-ke la bafuni izoba u-5a times 4a squared plus 3a minus 1. Ngithi cishe sengithatha u-plus, ngifaka lana plus bese ngithi ama-bracket, ngithathe lo minus 2 ngiphinde ngayo yonke into lapha kula bracket ekungu-4a squared plus 3a minus 1. Lana ngisebenzisa imbala ehlukile khona nizobona kahle ke bafundi. Into ezenzeka-ke la, ngizothatha u-5a ngiphinde ngayo ngo-4a squared, sizothola bani? Sizothola u-20a to the power 3. A times a squared sizothola a to the power 3. Ngithathe u-5a ngiphinde ngayo u-3a, so no 15a times a sibe no-a squared, 15a squared. Bese ngiphinde ngithathe u-5a ngiphinde ngayo minus 1, sothi positive times negative says is negative, so 5a. Sathu minus 2 siphinde ngayo u-4a squared, sizoba no-minus 8a squared. Minus 2 times 3a sizoba nobani? Sizoba no-minus 6, minus 6a. Sithathe u-minus 2 lona siphinde ngayo omunye u-minus 1, sizoba no negative times negative sizoba yi-positive 2. Uma sinje-ke kumele sizame ukuthi sibheke ukuthi imaphi ama-like term esinawo, lezi ezifanayo. Ngizothatha umbala ngizidwebele lana sino 20a to the power 3 okuyi-third degree term yethu ayinayo yona i-like terms. Ngizothatha omunye umbala ngizoyenza lezi ezifanayo, sino 15a squared no minus 8a squared. Uma sizihlanganisa lezi 15 minus 8 sizothola u-7, kusho ukuthi lana sizoba no-plus 7a squared, plus 7a squared. Bese sibe ne-first degree term yethu ekungu-minus 5, ngisebenzisa omunye umbala, minus 5a plus minus 6a. Uma sizihlanganisa lesi sizosinika u-minus 11a. Bese-ke siba ne-constant term yethu ekungu-2, yona-ke ayinayo enye term efana nayo. Uma seyinje-ke sesi-multiply-ile bafundi, siqedile akukho okunye esingakwenza kuphelele la. Sithathe lesibalo lesi sisenze ngenye indlela. Asithathe lana u-4a squared plus 3a minus 1. Ngizomthatha-ke lento lena, lesibalo lesi ngisibhale la ngaphansi, 4a squared plus 3a minus 1. Bese ngizothatha lo u-5a minus 2 ngizobhala lapha ngaphansi, kepha kumele ngibhale u-5a ngizombhala laphayana ngaphansi kwa-3a, ngoba u-3a to the first power ngizombhala laphayana, no-constant term ngizoyibhala lapha ngaphansi. So kuzoba minus 2 lapha ngaphansi kuka-1, ngoba manje ama-constant terms wethu lawa.
lana-ke is a to the power 1, lana sino a to the power 2, lapha kuzoba no a to the power 3 mhlawumbe if beyiqhubeka kuzoba no a to the power 3 kanjalo njalo, kepha izithi ziphelela lawa manje. Okay, into engizoyenza la ngizomultiplya lento le lesifele ngisenzela la siyafana nalesiya, ngizomultiplya -2 ngayo yonke lento le elaphezulu, so 2 times 1 sizothola bani, lento le ngizoyenza iyafana naleya, kuzoba -2 times 1 ngizothola u plus 2, ngizothola u2, 2 times 1 sizothola u2, bese ngithi 2 times 3a ngizothola bani, ngizothola u6 minus 6 minus 6a ngizofaka la ngaphansi kwabo a, bese minus 2 times 4a squared la ngizothola minus 8a squared ngizofaka la ngaphansi kwama second degree terms. Lento le ngiyenzile iyafana nje nale laphiyana ngoba ngithathe u2 ngamultiply ngazo zonke laphezulu, so ngizothatha u5a ngimultiply ngayo u-1 ngizothola bani, ngizothola u-1a u-5a, sorry bafuna, ngizothola -5a, ngithatha u5 ngiphindaphinde ngayo u3a ngizothola 5 times 5 zizoba 15, 8 times a zizoba a squared, ngizothola u15 positive 15a squared ngizomfaka phansi kwama second degree terms, ngithathe u5a ngiphindaphinde ngayo u4a squared kuzoba 5 times 5 zizoba 20, 8 times a zizoba a to the power 3, so ngizoba na 20a to the power 3. Sengiqedile ukuzimultiply manje into engizoyenza ngizozi-add-a ke manje 2 plus 0 is equals to 2, 6a minus 5a ngizothola u-minus 11a, uma ngihlanganisa lawo u15a squared minus 8a squared ngizothola bani, u-positive 7a squared, bese u20 njengoba yedwa ngizovele ngibhale kanjalo la ngaphansi. Uma uthi uyabheka lesibalo lesi siyafana ncamashi nalesiya, just ukuthi nje sisebenzise indlela ehlukile kepha imiphumela iyafana. Ngiyathemba ukuthi nibe nokuqonda, sohlangane futhi esifundweni esilandelayo ngokuzayo. Bye.